Amaphutha njengalawa wasoza axolelwa kulomuzi. Buka, asambe siyobona. Kulungile. Kodwa thina samzotsheziswa thina. Saru. Ngizoyenzani ngawe kodwa? Ungenzi lutho phuthuma. Ufunani la wena? Lila. Inhliziyo yami iyangitshela ukuthi uzobuya. Lila ayikho intombazane engaba umakoya njengawe empilweni kaAJ. Ngaphandle kwesiphithiphithi esenzakalayo, ngikujabulele konke engikuzocingweni. Yabona ke manje uphaphamisa wonke umuntu. Hayi, uyinkunzi malanga. Gogo sengibona ukuthi angibuyi. Kodwa ngibuyele yena. Ngibuyele ubudlelwane bethu. Ngoba uyabo noma yena engishade ngaphambi kokuthi angikhohlise. Noma kunjalo mina ngikwazi ukuthi ngimshade ngaphambi kaNkulunkulu. Noma engekho phakathi kwethu ofunayo ngempela lo mshado, kodwa sobabili singenile kulobudlelwane kuyoze kube yinguna phakathi. Manje sekumele siuhloniphe ngayo yonke indlela lo mshado wethu. Futhi gogo, angithi wena uhlala usho njalo ukuthi ubudlelwane phakathi konkosikazi nomyeni wakhe akumele kuhlukaniswe ingxabano ezingathi shu. Ngakho ke ngenzeka ukuthi ngikhulumile ngenxa yokudinwa kwaleso sikhathi leso kodwa kuvele kwaziphumela. Kodwa phela lokho akusho ukuthi yonke into phakathi kwethu isiphelile. Ingakho ke noma ngenzakalani uthando lwethu alukwazi ukuvele liphele kalula kanjalo nje. Ingaphela. Uma ngabe indoda nomfazi bengafunda ubudlelwane, bungamane kuphele. Abiram. Ungamane kushicilelwe phansi emaphepheni edivorce ukuthi lo budlelwane buphele ngokuthula. Ngikulungele futhi ukuthi ngingafaka isehlukaniso njengamanje. Manje ngizokwenza njani ngempela? Uma lo muntu engidivorce kwangempela, kuzomela ngihambe phela kulomuzi nomphela. Emva kwalokho ngingisakwazi ukuthi ngithole ubufakazi obumelene naye. Hayi ngeke Lile enza noma yini okumele uyenze ukuze lo muntu angakudivorce inhlobo. Khuluma. Kwenzakaleni? Kulungile ke ngizowasayina amaphepha edivorce njengoba usho kodwa konke lokho ngizokwenza ngomgomo owodwa. Kuzomela uvume ukuthi uyenzile yonke lento engithi uyenzile. Wilapho kuphela ngizokudivorce khona. Usuyahlanya yini wena? Uyayiqonda kahle lento ekhulumayo ngempela? Yebo, ngiqonda kahle lento engishoyo. Angithi ngikhuluma nomyeni wami la kunjalo. Manje asikho isidingo sokuthi wena uqhamukele. Ngivele ngabona. Angeke ngize ngikwazi ukukhohlwa kalula kanjalo nje ngawe. Manje ke kungani kuzomela ngivume icala engingalenzanga? Futhi lokungixeka kwakho angeke kube nomsebenzi walutho. Kulungile ke. Njengoba nawe umile kwisinqumo sakho, nami ngimile kwisinqumo sami. Angihambi kulomuzi noma ngenzakalani.
kulungile. Angithi wena ufuna ukuhlala kulomuzi njengonkosikazi wami, qhubeka ke. Sobe sikwenzela abantu nje lokho. Kodwa eqinisweni ngizokwenza isiqiniseko sokuthi usuku nosuku olichitha kulomuzi lizoba nzima kuwena kakhulu. Ngosuku lwami lokuzalwa, umalokazana wami wenza izinhlelo zokuthi angitholele intombazana, usakhumbula lokho? Ngokuthukuthela ngahlela imbandela esikhombisa ngonkosikazi wekusasa yempilo yami. Futhi ngayicacisa leyo mbandela ngendlela yokuthi nanoma yiphi intombazana ezwa ngalokho ayikulungela ukuthi ngashada nami. Futhi manje intombazane eqinisa ikhanda njengawe ngokuyimisela, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi iyafezeka leyo mbandela. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.